Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSitifuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu sibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashele sisi wami ngizonichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usahila yini. Sawubona, Yebo, njani? ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Okay, igama nguNokulunga ngoba kaNgcobo ngihlala la eMayville. Ukhulele khona? No, ngikhulele eBhamshela. Oh, Indawo okay. yasemakhaya nje. Oh, okay. Nani niqhuma ngeduku? Angaze ngifike-ke kulelo zinga lokuqhuma ngeduku. Ave ngiyithanda babexoxa lawo ndaba ngifuna ukwazi skani leli duku leli. Yini special ngani kahle kahle? Ngathini lenza umuntu wesifazane ahlonipheke emphakathini. Uyabo ukuthi noma ejola kwazi ukuthi okay vele lo uqomile into kanjalo nje. Hayi. Asikehlele phezu kodaba wagila ngani kwenzakalani? Okay. Ngihlangane noGuy last year. Okay. Akangishela ngesikhathi eside ngoba benayo indlela yokungitshela ngendlela akazizwa ngayo futhi nami ngamkholwa-ke. Okay, uGuy lo uhlangana kuphi naye eMayville ngasekhaya noma mhlambe kuphi? Thekwini. Ngahlangana naye ePavilion. Oh, okay. Yes, ngahlangana naye ePavilion. Ngaphinde ngahlangana naye eThekwini futhi. Ngabona ukuthi no ngeke kuvesane kuyiqondanele nje kanjalo. So izanazo and then kwase kwenzakalani? ngagcina sengimnikeza inamba yami. Ngoba vele welokhu engihluphe efuna inamba yami. Engitshela ukuthi uzizwa kanjani, ufuna ngiyovusa umuzi wakubo. Yonke leyo nto leyo ngamkholwa-ke. Sathandana-ke noGuy. Wangicela ukuthi sihlale ndawonye eflatini. Sahlala ndawonye. Unesikhathi singakanani kade umnikeza ucu? Within 2 weeks. Nasinahla ndawonye? Yes. Ngendlela akaye serious ngakhona. Okay. Yeah. Sahlala ndawonye-ke. Like yonke into abeyikhuluma bengikholwa. Ngoba nje waze wacela ukuthi ucela ukunginikeza incwadi ngihambise ekhaya khathi bezokwazi ukuthi bezovela. Uyacabanga? Oh, okay. Akakapheli ngisho neinyanga ey'ngaki sithandanile noGuy but usengicela ukuthi ezovela ekhaya. Nami angikholwanga-ke kodwa Uyisela uGuy? Too much. Okay, so nje kulesi sikhashanyana esincanyana nisandawonye. Uwumuntu onjani? Oneqiniso kakhulu ngoba ngikutshela ukuthi ifoni yakhe ibingenanga ngisho ipassword. Bingenanga ngisho ipassword bengisebenzisa noma ngasiphi isikhathi engifuna ukuyisebenzisa ngaso. Ebengafonela abantu engingabaqondi nje yabo ayikho into ebesolisa ngaye vele. Okay. Yeah. Hayi qhubeka ngiyakuzwa. Okay. Kwenzakalani? Okay. Wavela-ke ekhaya. Ngamtshela uma, ngamtshela nobaba, wavela walobola, wayishaya zonke inkomo. Imaki. Kungakapheli isikhathi esingakanani wahlala naye? Yes. And then jikijiki walobola. Yes. Emva kwesikhathi esingakanani ndawonye-ke manje? Wafika ekhaya, I think kwakuyisonto lokugcina enyangeni mina naye sithandanile. Uyayibuka ukuthi lento le iyashesha. Akekho umuntu esifazane ongeke ejabule ethi umfana uzomlobola. And uyambona lo mfana lo uright, unemali, akashodi indawo nje. Uyathembisa futhi uma umbhekile. Okay. Uyabo? Wafika-ke ekhaya kwenziwa zonke izinto kwakumele ukuthi zenziwe. Kwagcina ngokuthi usefuna ukuthi sijoin ama-account ethu cause ufuna ukuthi sibe siqala silungiselela umshado yonke into nje ibe semthethweni nabazali bengakhala kakhulu ukuthi awakashadi nokushada wena usuzohamba uhlala nomfana uyabo. Yeah. Okay, nami ngangabona into esolisayo umkhwena wami vele why not? Uyabo. Okay. Sahlanganisa ama-account uyakwazi ukusebenzisa i-credit card nami ngiyakwazi ukuyisebenzisa nje. Hayi-ke uGuy. Yeah. Kwenzakalani emvalo? Izanazo. And then? Yazi lento le mangicabanga namanje isavusa loba buhlungu lobuya cause ngangitshela ukuthi sengikuthole konke empilweni senginakho konke. Kwenzakalani kanti? Cause sekumnyeni wakho phela lo. Sekumnyeni wami. Okay. Okay, vele ke
nganganakanga kakhulu ngoba vele sekuwumyeni wami uyabo. Imake manje i-relationship njengoba isiphuthuma kangaka uyakwazi kubo mazi umama wakhe osisi bakhe ekhaya la abazenze khona nose la eThekwini but ikhaya lisemakhaya uyazazi izinto ey'njalo zakhe abazi lutho. Cha, Nhlobo. but wayesho ukuthi ngizokwazi mase sengihambisa iy'mpahla yabo lezo zinto lezo cause kukude ekhaya kubo, kodwa benginakho ukukhuluma noma wakhe nosisi bakhe yabo yonke leyo nto leyo. Okay, Yabo. so yeah, qhubeka nazo indaba. Okay, ngiyakhuluma vele noma wakhe nosisi bakhe bonke nje emndenini wabo ngiyakhuluma naye bo. Ngibuye phela nami ngangibuza ukuthi umuntu onjani cause angimazange isikhathi eside kangako uyabo. Bengitshele ukuthi hayi no umfana o-right yena izabo izinto ey'kanjalo nje. Okay, kwathi ngelinye ilanga ngangiyemakhaya mangiyamfonela uGayi umyeni wami angimtholi ocingweni. Okay, ngihlala emakhaya ngicabanga ukuthi ngahlala isonto elilodwa then ngabuye cause ngangamtholi. Ever since ngihambile ngemakhaya ngangamtholi. So nginokuthi vele mhlawumbe uyangichithela, mhlawumbe unomunye umuntu eflatini, yonke leyo nto leyo. Mangifika eflatini iy'mpahla zakhe azikho. Impahla zakhe Iy'mpahla zakhe la azikho. la La ehlala khona. la eThekwini na move in uzohlala naye khona. Yes, iy'mpahla zakhe azikho. Ngiyazama ukumfonela akatholakali. Mase ngizwa khona nje omunye usisi ngezwe engixoxela ukuthi wake wagileka kanje. Angazi ukuthi wasithathaphi isibindi sokuthi angixoxele leyo nto leyo ukuthi wake wagileka. Okay, ngiyambuza wagileka kanjani? Engitshele ngoGayi ukuthi wagileka kanjani. And maye ngitshela uthi uGayi ebesebenzisa amafoni amaningi. Kanti uGayi bekenzani? Mina sengixaka ukuthi yindaba lento le i-connect kangaka nale yami yabo istory akangibekela sona no ngiyabona ukuthi no ngathi siyafana nesami izinto zakhe zashesha zenzeka yabo yonke leyo nto leyo. Uthi uGayi wenamafoni amaningi. Intombi akayitholayo usebenzisa le foni le. Uyakhuluma nomndeni wakhe, uyakhuluma nabangani bakhe. Vele wena mawumuntu wesifazane angeke uzusole lutho. Uyabo? Ifoni uyithinta noma ingasiphi isikhathi. Na leyo nto le into eyenzeka kuyena. Okay. Imake njengoba elobolile ekhaya ulobola ngemali yakhe. Ngemali yakhe. Oh okay. Yeah. Okay. Ngokusho kwakhe ulobole ngemali yakhe. Ngingeke ngazi abantu besilisa angibathembi. So wazizwa kanjani ungasamboni ke endlini sethathe zonke izinto? Kwangithusa kakhulu. Kakhulu ngoba phela yabo eqeda ukulobola wayengitshelile ukuthi kumele siqale sihlele umshado wethu yabo and akafuni umshado nje ufuna umshado wangempela. Yes, wangikhombisa amadekho wangitshela ngamadekha right, wangitshela yonke into, ngisho nje ukuthi yonke into uyayifika naye. Khona nje nangolunye usuku wangitshela ngomuzi akawubonile yabo, wangitshela ukuthi kumele siwubambe ngedeposit ya100,000. Okay. Yes, ngiyazi vele ukuthi usanda kulobola imali nje. So kwamukile kwamanje. Yes. Okay. Vele nami ngisebenza kahle. Ngiwukhipha 100,000 ngimnikeza ukuthi sikwazi ukuthi Ukubamba sibambe umuzi. Yes. Okay. Basibamba ke umuzi yena futhi waphinde wangitshela ukuthi kumele senze i-joint account. Okay, ngingayiboni inkinga because vele kumele sihlelele umshado yabo, kumele sikwazi ukuthi sibeke imali. Uyayidinga nayo le ndumezulu le. Yes, indlela kasho ngayo nami ngiyayibona nje ukuthi but mengabe kuwukuthi uyena ofika nokuthi umshado ufanele ube njani, ayikho mhlambe into eyafika emqondweni wakho ukuthi hayibo abalisa kahle bavuma lekho sekushoyo. Ithini suke sithi ngifuna lento, ngifuna ingobe esoka, ngifuna idekhe esoka, ngifuna ini kube ukuthi bona bayakhokha. Mekuwukuthi yena kuza esayidini lakhe njengomlisa, ayikho nje into eyafika emqondweni wakho ukuthi hayibo yini kanginikezi mina ithuba njengomuntu wesifazane kube yimina okhethayo.
Mina vele nganginganakanga lutho. Mm. Uthando lwalungivala amehlo. Ngibona uGaye ukuthi no responsible and angikaze ngathandana nomuntu okanje yabo akafuni ukuthi ngikhathazeke ngalutho. Okay, so naye bamba-ke indle ngale 100k le. Yes. And then yini enye-ke eqhubeka? Okay, kwakunemali vele sisolokho sifaka kwi-account le yethu soyi-2 Yes. ehambe eyokhokhela ideco. Ebuye futhi nama-invoice ukuthi okay uyikhokhelile. Ideco yakhona yayibiza around 100,000. Engitshela ukuthi catering kumele ayikhokhele. Vele mina imali yabo yabo ngikhipha imali kukhokhelwe ne catering. Zonke izinto ikhokhelwe. Futhi uyabuya nelipha ngikhombisa. Yabo mina ngenzi lutho nje yena nje ukuthi enza izinto ebuye sengikhombisa ukuthi usekwenzile. Yonke into isiphelele. Okay. And iningi mina imali ebengiyifaka cause yena besanda ukungilobola futhi ebesho ukuthi yena usanda kuvela ekhaya so inkulu imali akayikhiphile ekhaya uyabo mina vele kumele ukuthi ngimmeet halfway yabo so bengenankinga umyeni wami vele yabo ayike uGaye ngikutshela ukuthi imali engikhiphile yo Ibisinkulu kakhulu uma usucabangisisa kahle kunale yena ayikhiphile. Yes. Nale athi ubulobole ngayo ekhaya. Yes, inkulu kakhulu. So manje ekhaya okay ngiyazi ke emakhaya vele akukho lula ukuvela ubuze ukuthi umkhonyana wenu ukhiphe malini. Thina sikubuza lokho njengamadodakazi. Yeah. But ke mhlamba awumsearchanga na umkhonyana wakho ukuthi wakhiphe malini. Awazi kuze kube manje. Akaze kuze kufike nokuthi ngize ngimbuze. Yena ulokhethi nje ukwamukile ephaketheni ngoba nakade kulobola so yonke into sivele yahlala mhlamba wakho. Yes. Yo, okay. Ngenxa nje ukuthi yena ungilobolile. Mina sengimele ukuthi ngikhiphe imali ke manje. Yaqhubeka kwenzakalani emva lokho? Okay, so mangichecka i-account yethu ngoba kade ngikutshela ukuthi mangifika eflatini Akasekho nempahla ayisekho. Nempahla zakhe ayisekho. Ngicheck i-account akho lutho. Akho lutho kanjani? Ayikho imali. Akho mali. Kwenzekeni? Ngiyazama ukumfonela phela ngifuna angicacisele ukuthi kwenzakaleni ngemali. Because ibingeke imali iziphelele yonke kulezi zinto lezi abasezenzile zomshado zokulungiselela umshado. Uyabo? And zikhona ezinye izinto ebesingakazenzi zomshado ukulungiselela umshado yabo. Siyazi vele ukuthi sina imali. Okay ke uGaye kushuthi ke wabaleka ke nezimali zami. Lutho umshado. Yena akasabona. Till today. Manje nje labantu labo obujwayele ukukhuluma nayo athi umama wakhe kanti bekobani? Ngike ngayicabanga ke leyo. Ukuthi ongenzeka kube bengisibona abazali bakhe. Mhlambe bekwabantu nje. Mhlambe ekhulumisa nabantu akabathengile. Ngoba vele kushuthi into yena akajwayele ukuyenza. Manje usehlangana naye ndawo. Angazi mngani wakhe, umngani wakhe nje begcina mhlambe ukumuzwe ekhuluma naye efonini, yabo. Even abazali bakhe angibazi, osisi bakhe angibazi, ngicina ukukhuluma nabo efonini. So angazi ukuthi ngizombhekaphi. Ikulimaze kangakanani lento enhlizweni? Kakhulu. Kuyimanje nje angiboni ngithandana nomunye umuntu okwamanje angahlambe kuyohamba kushintsha but okwamanje usa right. Yeah. So lo mlisa lo ukwenze wazonda ngisho ubudlelwane. Yes. Angifune umuntu wesilisa nje eduze kwami. Thi ukubona kanye kubona kabili. Beningakafiki ekutheni niplane ngezingane. Aninazi ingane. No, asinazi ingane but besikhuluma ngazo. Ebeyithanda ingane. Ngokungitshela kwakhe beyithanda. Nami futhi ingane bengithanda ukuthi ke isikhathi besingakashayi. Oh bengakaqondani. Yeah. So ungathini kubantu besifazane ubaxwayisa ngabantu abanjena? Ukuthi sengathi umuntu ungaqala umazi kahle
manje uvume ukuthandana naye. Mm. Wazi yonke into ngaye. Kakhulukazi futhi ikhaya lakhe. Ikhaya lakhe la kasuka khona. Mm. Ngoba mina angikwazi kubo. Wangitshela nje kubo ukuthi kusenquthu mina ngizophuma ngishone ngabi mangithi ngiyenquthu angisakholwa nokuthi negama akangitshela lona elakhe. Igama lakhe-ke manje. Yo, Uyabona awukwazi ubone nje. kwa ID yakhe. Angikaze nginaki. Mm. Ngoba ngikutshela ukuthi mina naye sathandana isikhathi esincane. Mm. So nje manje what if sekushaya isikhathi sokuthi vele uqondane nobambo lwakho manje? Shuthi ngeke usavuma nje nanokuthi uzolotsholwa. Kukuthi sabantu besifazane asibona abantu abasithanda ngokweqiniso. Mm. Angazi ngempela. Mm. Mangase kwenzeka athola isikhathi abone le video leyo ngafisa ukuthini kuyena? Ukuthi akabuye angitshele ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mm. Why enza ngalendlela akenza ngayo? Because namanje iclosure ngakayitholi. Mm. Ngihlezi ngicabanga, ngihlezi Mm. and iyangiphula kakhulu umoya lento le. Wacabanga wafika kuphi ngokuvashela i-psychologist? Ngayicabanga but ngabona ukuthi angike ngisize ngalutho. Awuyidingi kwamanje. Angidingi okwamanje. Wena udinga imali yakho nje kuphela. Ngidinga imali zami. Mm. Uyacabanga ukhanjelwa umkhwenyana. Mm. Ngizoba yihlaya ngisho nangasekhaya ngiyihlaya vele. Umndeni wakho uye bathini? Wabagcina batshelile ukuthi akekho umkhwenyana. Bathini? Abazi ukuthi bazothini. Okuwesi bablame mina ukuthi wena kangaka wena usuthandana nomuntu anazani ngisho nanesikhathi esingakanani usefuna ukuvela. Phela mina angibatshela ngekhaya ukuthi sithandana isikhathi esingaka ngoba sezovela. Ngangeke ngize ngisho leyo nto ngoba vele babengebeze bevume. Uyabo? Yeah. Kwase kuphoqa ukuthi ngibatshele iqiniso ukuthi sathandana isikhathi esingaka izinto sayihlela esikhathini esingaka. Yabo? Yeah. Ngifisela inhlanhla-ke kona konke engazuthi ungagcina uhilile enhlizweni yakho. Nanokuthi nje ungabe usulahlekelwa ithemba lingabe sekuduka ingunaphakade uhile. Mhlawumbe usayoba khona umuntu oyokuthanda ngokweqiniso. Mhlawumbe ngigcine senishadile ngesazi but ngifisela inhlanhla kona konke. Ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi ngivashele uhlelo lami. Ngasizwa ngingcono yase. Buke lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare nanoma ingabe yini kuphatheka kabuhlungu ofisa ukuthi uyigonyuluke. Ungaphezulu kokwamukeleka ukuthi ungafika kulolu hlelo. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?